Ao empa o nyaka go tsamaya ka se o tsebe ka se o tsebe ha ke nyake o re o tsamaya empa o nyaka go tsamaya ka se o tsebe ka se o tsebe what's up bitches hayi bitches hayi akuyona inyaka kuthiwa akinyaki. Hayi inkinga isipedi ke mazivuka Dlamini. Ngcono sicule enye ingoma. Aw. Kanjalo nje. Ngokuhluleka nje kanye usuthi akushintshe iculo enye ingoma. Wema benches. Wafika la kumina wena wangiculisa odeja vu ngabacula. Ngokuthi asifake nje ingoma yesipedi usuthi akuyekho. Dlamini udeja vu isingesi. Okungcono sicule ingoma yesingesi. Isipedi ayisizema kini. Yini ungasifunda? Umandla ekukhulumeni ingisi awufuni ukufunda izilimu zeinhlanga zakithi. Funda isipedi. Kodwa Dlamini ngiyobe ngihlakanaphi nalezo nhlanga lezo. Isipedi ngeke sengisize ngalutho Dlamini. Isingesi singcono siyongisiza ngento eziningi kakhulu. Njengani izinto babenjisi? Angazi kodwa into like umsebenzi kanje. Haw. Wema benjisi. Impilo yakho yonke wena ukazi usebenze indawo. Uze waqashwa yimini. Besike phi isingisi? Bekungaqashwa ngani ngelesingisi sakho phela? Ngoba isona esivuthe ekhaleni. Ubungaqashwa ngani impilo yakho yonke njengoba uzuqashwa yimina nje uma ukuthi isingisi sitholela imisebenzi? Mphendule. Kodwa Dlamini besike ngisidinga soba personal. Iqiniso mapentshisi lipersonal. Shaya isiginci silala. Ngishaye ephi ingoma? Asishayele manje ethi izandla zikagogo kodwa ngifuna siyishaye ngespade nawo manje. Ngeke. Yini manje mapentshisi uyaphi? Hayi kihlubule Dlamini hayi. Ngihlubule. Hayi mapentshisi akushiyo njalo. Kuthiwa kitlohele. Hayi khona lokho hayi ngeke hayi.